Buka ne-TV njalo. Wangibonela nge-TV Ntuli. Ndaba ukurekhodela abantu nje ngey'ginci zo-R3. Yabiza yonke into esiyiphethe. Abavezela isiginci lapho sa-20 something thousand. Ginci zo-50,000. This is Yamaha, guys, as you can see. You see? Yamaha. Not a rand one. Hayi. Urekhodela abantu isiginci selokuzana sa-R3. Shibhile. Ayenzi loo nto leyo. Ingayenzi loo nto majongo. Ngiyanikhuza. Yasetshenziswa njengamanje ngoba kuyi-2021 nje. Kufanele ukuthi senze 1. Yo 2021 senze 1. 2020 senza 1 nakhona. 2021 senza 1 futhi umlilo odwa bafowethu. Kuyanyiwe se-studio, as you can see. This is Pro, our producer. Uye lo ngidume naye ngihlezi empangeni, abanye bedume behlezi eGoli. Njengoba nazi-ke nani. Ngendawo ngila. Ngifuna ukushiya impangeni ithi. Mengifika eGoli nakhona ngilishiye iGoli lithi le round lithi. neTheku njalo mengifika eThekwini ngilishiye lithi. Njalo ndaba.